Hloniphe, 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 hloniphe. Bahle abantu bethandana. Sweet nje uZulu Motors, odwa ukhumbule awangiphathele uZulu Motors. Uyayazi leyo ndaba. Usweet uZulu Motors. Hloniphe, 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 hloniphe. Khuluma ngokungena phakathi komuntu othandana naye. Nibe into eyodwa. Uma egula nawe ugule. Hloniphe, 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 hloniphe. Aninazo izinkumbulo zokuthandana kwenu, azikho ngaphandle kokuxabana. Awukhumbuli nokodwa ukumoyizela kokuthi ngesikhathi ushaya le ntombazana wathini. Weshimane ndini, awuyazi nedate ukuthi kwathandana nini. Obhebe uyi-Valentine nje, abanye benzani lama-Valentine? He? Ayikho i-Valentine. Oh, mina ngenzile. Hloniphe, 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 hloniphe. Niyathandana, niyahlukana, nihlukana njalo. Bengithethe icala izolo leyidalwa zenu. Ukuthi ngendlela amacala amaningi ngayo ezulwini okuhlukana kwenu. Njalo niyahlukana. Akezange esontweni ngizomshiya. Awu umuntu azagijima Nkosi amashisa alwazi zakhe ngemuva. Ujaha itekisi ucasukile. Ewuthwala esontweni. Hawu. Awumlindi ngani? Umnyaka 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 weminyaka awumlindi ngani? Umshiyelani? Hloniphe, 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 hloniphe. Nihlukana nabantu enibaphiwe yiy'dalwa zenu ukuthi nibe nabo, nihlukana ney'hlobo zenu, nihlukana nabantu enizokwakha imizi nabo, nihlukana nabantu enibusiselwe into eyodwa nabo. Indawo yakhona imali ngoba yikho kwesinye isikhathi ngoba akukho ukudla noma yikho impuphu, akukho nje. Nihlanganisiwe izidalwa zenu, nihlanganisiwe uNkulunkulu ukuthi niphilisane. Lezi zinto enizibangayo, lezi zinto enihlukanelana zona azinamsebenzi. Nihlulwe ukuthandana, nihlulwe ukubekezelelana, nihlulwe ukulindana. Ngoba uma ngabe sengixabene njalo, ngakusasa ngisaxabene. Hawu, sewuyayibona, ayikho lento. Siyaqala mina ukukhulumela phansi. Uyizwile inkosi itheni isondweni? Futhi ngake ngavelelwa mina. Konke mina. Bafike bone imizi yabo bese kuthiwa inkosi itheni. Uzwile inkosi itheni, iqala kanjalo indaba. Itheni inkosi? Hawu, kuthiwa sithandana. Hayi, hayi, inkosi ngiyiqinisile. Ngempela bengiqinisile. Hloniphe. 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 Thandanani ke. Yekani ukuthi manje sihlulwe abelungu. Baguge ndawonye. Thina sigugi ndawonye. Belungu zibabone beno 70 bethandana, 80 bethandana, bebambene. Ake sithandaneni noma sesino 8. Ubona belungu bahambe phansi bano 8. Bayahambela nje baqhuba uthando lwabo, bakhumbuzana iy'ngane zabo. Hloniphe. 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 Ngizotshala lokho-ke namhlanje. Akuthandanwe kuze kuthandanwe, kuze kuthandanwe, kuze kuthandanwe, kuze nami ngizokwazi ukunivulela le ngcebo kaCetshwayo engihlala ngithi ikhona. Angidlali ngani, ingcebo yenu isesifubeni samabandla uCetshwayo. Mangiyivula le ngcebo, angifuni ukuvula ingcebo yabantu abaxabene, ngiyayivula futhi namhlanje. Inkosi inibusise.